Sanibonani babukeli bonke emakhaya, umdonso lona mfana wasenquthu uncishinqishi lo uhamba nomdonso umfowabo wakhona le Encomo uhalini enquthu. Ngikhule mina ke ingoma ngiyazi ngikhulele kuyo phansi kobaba nobhuti. Nakhula namanje ngikhona kuyo sengineminyaka eminingi ke. Bakhuluye ngobuciko lento esingayo. Uma ngabe umuntu senginokuyibona ukuthi mayiqala icontent yakhe, eyiqala mhlawumbe ngezinkulumo ezithize, mase bona usedumile maseze emculweni, angazi ngayibeka kanjani. Khona sekuculwa ke kuculelwa amantombazane, akwakhi emntwini okhulayo. Lapho nje amazwi ami, lapho abantu abalandela umculo ngendlela eright, elalela umuntu ukuthi kuthiwani. Nanokuthi mfowethu into esikholelwa kuyo thina. Sikholelwa ekuthenini asifisi ukuthi masifike senze zomuntu. Asibukeli kubani bese sithi uthi senze lokho akakwenzayo. Sithanda ukuthi siqaphe into njengoba uyibonile ukuthi ehlukene esigija lapha yana. Yabo khona ushameni khona lokho kwamanje yabona. Thina mase stage siyazi ukuthi okay siya stage manje kufanele senze into efanele. Ngicabanga ukuthi yithi abanqamule lesa stage lesiyana ngoba sinqamukile nje. Abekho abanye yabo yithi abekho abanye. Ngicabanga ukuthi njengamanje emcimbini lo okhona njengamanje futhi ngasho ukuthi yithi esibusile. Ngitholakala mofuna usibuka sitholakala ku Facebook. Qala ku Facebook umdonswa music. Siya ku TikTok umdonswa Ngobi. Bese ngibiza inamba yami ethi 0799 66 35 36. Ngicela ukuyiphinda 0799 66 35 36.